Bafowethu ngeke nikholwe inkulumo yenziwa uThibela ayibhekisa ngqo kuyena ke umshovukazi. Sikhuluma ngamagidangoma kahle abahlosile ke la. Elikakhuzane ke leli gidangoma ke okuthiwa ke uThibela. Ubhale enye inkulumo ke ayibhekisa ngqo kumshovukazi ke lapha ke abanye bayincomile abanye bayihlaba bayihlekisa. Nantu udaba ngiza nalo. Ubhale kanje uthe lo la esesithombeni ke uMantolwane ke adume ke ngelikamshovukazi ke lapha ke uthi uyafisa ukuthi ke avele ngakwenzayo ke naye noma ke mhlampeni ke uthi ke ufisa ukuthi ke njengoba ke bephinde belamaniswe ke lapha ke kakhulukazi ke engomeni ke njengoba baziwa njengamagidangoma ke uthi ufisa futhi ke baphinde bagqame ke nangezinto ke ezinhle. Inkulumo ke kaThibela le ayibhekisa ngqo kumshovukazi ke lapha ke uze wavezwa wathi ke ikakhulukazi ke njengoba ke abaphathi babo okungamaqhawe ke okuyiwona wona ke alandelwayo ke lapha ke asenamandla okwamanje. Usho kanje wathi ke ufisa sengazuthi ke nomshovukazi ke kungaba khona kwenzayo ke ikakhulukazi ngoba uganwa ikhona okwesekwa kakhulu ke njengoba ke kwaziwa ke ukuthi ke kuvamise ukusekwa ngobhuti abadala. Leyo nkulumo kuyinkulumo kaThibela ayibhekisa ngqo kumshovukazi ethi ufisa ukuthi ke noma belamaniswa gida noma ke ngokwengoma kube ukuthi ke bobabili ke benza izinto ezinhle ke ezibakhulisayo. Wasethi ke umfisela nje ukuthi naye ke akhule empilweni ke njengoba ke naye wagcina ecacelwe ke wazawushaya ke kubuka wonke umuntu. Uthi na kanjalo ke nakumshovo makwenzeka nalokho ufisa nje lokho kuphela. Kusho uThibela ke gidangoma ke likakhuzane ke umfo kaMpungose ke lapha ke lenkulumo uyibhale izolo ngaphansi ekhasini lakhe lokwa Facebook ke abantu abaningi ke bakommente kakhulu ngalolu daba ke bathi abanye ke awuyeke umshovo bathi abanye ke azaqina ke lamazwi abanye ke bayavumelana kakhulu ke naye ke uThibela. Mina ngifisa ukuza ukuphawula kwakho Mbola semakhaya wena uthi nanga uThibela ethi mshovo kano manje sambili isikhathi kuthini okwakho ukuphawula.